Uphelile mabandla kamjokane kandaba. Uyabonga uhulumeni. Uyabonga uhulumeni umcimbi uphelile, uphele kahle. Mabandla kamjokane kandaba. Abesule besigcawu ke ilaba. Nampa uyise wentombi usephumile nentombi yakhe sengabesule besigcawu lapha. Ngakho ke sicela ukuthi akusigcawu Angana vio. Angana vio. Angana vio. Angana vio. Angana vio. Abazosula isigcawu bese kuyongena ngaphakathi. Sengizwe. Yebo mfowethu.
Hosa wethu. Uyayisasazela. Uyayisasazela. Sasazela. Nange isasazela. Nange isasazela. Sijajele ku. Sijajele ndunami. Thina singabe ndune. Sijajele ndunami. Ubani wemathinta. Thina singabe ndune. Sijajele ndunami. Ubani wemathinta. Uma intombi seyifuna ukuhlatshelwa inkomo omqhoyiso, zicula iculo elithini. Lalela-ke ziyicule zithi siyayithanda sonke inyama wemkhwenyane, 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 siyayithanda sonke inyama wemkhwenyane. Awusho-ke imfanelo yona isuke isifihlelwane. Uyabona-ke uma iy'ntombi zike zalala noma zahlala phekwayo imshanelo ngeke zife inkomo. Kungani umkhwenyana kumele ayolala phansi elawini uma sekuhlatshwa inkomo? Phela kwenzela ukuthi izinkomo zisheshe ziwe. Kazi kuphi okusuke sekulindeleke kumlobokazi uma sekuhlatshwa inkomo? Phela kusuke sekulindeleke ukuthi umakoti
asho inkondlo yakhe bephume beyesibayeni. Kodwa wena Thakathileke usayikhumbula inkondlo yakho ozoyayo. Ngisayikhumbula ithi ngisele kwamambo ngemama ithuna lami lisemambatheni. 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 Ikuphi-ke kusuke sekulindeleke kumakoti uma sebeya esibayeni? Kufanele phathe uco olubili njengoba inkomo zimbili. Uco omhlophe ke lona uzobe selibeka phekwesisu senkomo. Imali emhlophe ke yona uzobe seyifaka enqebeni. Lokhu ke khona uzokuphatha ngembenke. Angini ngizoqala nginquma ishoba nilokho nivuma inkondlo yami. Ya kunjalo njalo. Empeleni ucu namashoba nemali kuzokwenziwani? Ishoba lenkomo yokuqala liya kwantombazana ngoba kusuke kuyinkomo yokucola uyise wentombazana. Kunjalo. Elesibili ke lona lisala kamkhwenyana. Lisala ngoba besuke beqhoyisa ngayo umakoti. Ucu lenkomo yokuqala luthathwa umkhwenyana alibhinca. Imali ke yona ithathwa unina wendoda. Yebo. Uyayithenga kuthandayo ngathenga ngisho ugwayi nje wethanda. Noma yini. Kwenzakalani uma umakoti eqeda ukwethi inkomo? Kufanele suke ebaleka ayophuma ngesango. Usabalekelani manje umakoti? Kuyisiko ukuthi uma ngabe eqeda ukwethi inkomo bese phumela ngaphandle. Uma ungekho umgoqo esangweni. Uma ungekho umgoqo esangweni uyabuyiswe ngemali. Kwenzakalani-ke uma beqeda ukuhlinza? Kufanele umkhongi atshele umakoti bephumele ngaphandle namaqhikisa nomganisi. Beyesibayeni. Bafike benzeni esibayeni? Bafike besike noma isiphi isitho. Lokho ke ukunika abahlinzi ilungelo lokuthi sebengayikhipha izitho. Emva kwalokho ke intombi sibuyela endlini yazo ngayo inkondlo. Emva kwalokho ke kuye kusale iqhikiza nomakoti nomganisi babe izitho. Zibe zikhishwa kanjani kulezo zitho? Kuye kukhishwa umlenze uhambe nalaba abebezosinisa. Bewuthwalele kunina umntwana. Omunye kumlenze udliwa umthimba nokwangaphakathi. Umkhono ke wona ubusudliwa izinsizwa zomthimba. Ziyezose endleleni ke ngoba awudlelwe ekhaya. Konje kuthiwa yini igama lalo mkhono? Impendulo inye nje umpukuzo. Lo mkhono odliwa endleleni sikubuya kungabe udliwa izo zonke insizwa noma izithize ezudlayo? Hawu. Awudliwa insizwa lezi phele ezintanganye nalena. Isuke kade yosinelwa. Uma phela zingakaganwa zona ke zoba izimpohlwa zafuthi. Awu. Uma sibhekazayo besakhulume ngomkhono wodwa ozohamba nezinsizwa zudle endleleni. Omunye umkhono-ke wona okwabelwa abantu. Omunye umkhono phela yokwabela ikhetho. Nenhloko namanqina. Isinqa nesixhanti. Isinqa isomkhongo omncane ngoba umkhongo omkhulu unikezwa imbuzo kumbonga. Isixhanti-ke sona-ke sinikezwa unkosikazi lo ongumsini. Yimi-ke loyo intombi kaSibhekuza ezohamba nesixhanti. Ngeke. Awukaqedi-ke uMasibheki ukuze uthini-ke ngesifuba. Isifuba phele seyintombi ezohlalisa umakoti yayeni bantu. Abanye-ke laba bebezomsinisa-ke bona bazosikelwa amavenge emhlubulweni. Into esobala nje. Hayi usaqedileke uMasibhekuza hlukana nami phela manje.
Uqede kanjani ungakaphawule inkomo kayise kamakoti? Mamo, Zinti phela inkomo ezihlatshwe lapho. Zimbili nje. okokuqala nje inkomo kayise kamakoti ayabiwa. Uyithatha yonke iyodliwa emzini wakhe. Kusala kuphela inhloko nomkhono namanqina. Kube isipho sekhetho uma ethanda. Konje liphi iculo ecula uma sekuwe esihlahleni sesibili? Ithi ubusha buphelile ntombi kaba. Ubusha buphelile ntombi kaba. Ubusha buphelile ntombi kaba. Iliphi abajwayele ukuluhuba mangabe sebeya esihlahleni sesithathu? Ithi usezidlile zikaba. Usezidlile zikaba. Usezidlile zikaba. Konje umgeziso uyini makushado? Umgeziso ukubekela abasemzini. Kufakwa amanzi endishini anobuhlalo obumhlophe nemali. Bese kuhlanjiswa ke laba bazobekela. Imali yona ke igcinwa kanjani? Uyayicosha lo othelelwa amanzi yaphuma nemali kube yeyakhe. Umakoti uqala ngakuphi uma ebeka? Kulandele kuphi? Ubeka ngemitsha kuqala. Bese kulandela izicephu, izinkamba, amavovo, iziphuko. Amakhosazana abelwa kuze kwabelwe namazibulo abo. Izinja-ke zona namakati kubekelwa kanjani-ke khona? Indaba enkulu. Ukusho nje ukuthi kubekelwe izinja namakati izinto ezithathwa abantu zonke lezo. Kuye kujikijelwe izinto, icephu nemshanelo, kuye kuthathwa abantu abasuke bekhona lapho. Kanti kumakoti ke usuke sefuna ukuqhosha. Ngokuthi wabeka kwaze kwaphela abantu. Waze wabekela nezilwane. Ngoba phela konke lokhu kwenze egcineni. Esebabekele bonke abasemzini. Uma seqede ukubekwa, kwenzakalani emva kosuku lesithathu? Emva kwalokho intombi zeyihube zithi we mkhwenyana sifuna umeke. Intombi ziyaye zithi we mkhwenyana, we mkhwenyana, we mkhwenyana, we mkhwenyana sifuna umeke. We mkhwenyana, we mkhwenyana, we mkhwenyana, we mkhwenyana sifuna umeke. We mkhwenyana, we mkhwenyana, we mkhwenyana, we mkhwenyana sifuna umeke. We mkhwenyana, we mkhwenyana, we mkhwenyana, we mkhwenyana sifuna umeke. We mkhwenyana, we mkhwenyana, we mkhwenyana, we mkhwenyana sifuna umeke. We mkhwenyana, we mkhwenyana, we mkhwenyana, we mkhwenyana sifuna umeke. We mkhwenyana, we mkhwenyana, we mkhwenyana, we mkhwenyana sifuna umeke. Nazi intombi seyifuna umeke wazo. We mkhwenyana, we mkhwenyana, we mkhwenyana, we mkhwenyana, we mkhwenyana, we mkhwenyana. Nazi-ke inkobe zenu enizidla ngasemakhaya. Awuchazeke yini wona umeke?
Isipho esiye sihambe nentombi. Uma umthimba usuvalelisile, kwenzakalani? Kufanele umakoti awoguqa esangweni ukuze mase bephuma bedlule kuyena bemnikile okotho bomuphe neziyalo ezinhle. Ikuphi umthimba okufanele ukuthi ukwenze ngaphambi kokufika esangweni? Kumele uqale uyongena esibayeni bese kufike kugiwe. Ikuphi engiyokwenza uma ngisuka esangweni senihambile? Uyobuyela endlini uyogonqa njengoba wenze emncameni wakho. Uyogonqa ngayo ingubo yakho le owakhalela kiyo uphuma ekhaya. Kuyobe sekuphekwa ke isifumba usike iveke. Unika umkhwenyana. Elinye unika umamezala wakho.